Nginibingelele ngiphinde nginamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngani zakwethu namhlanje nginiphathele iy'ndaba ey'thinta inyanga uKing Bhaka kanye nenyanga uDr 3 Second. Lezi inyanga ngani zakwethu seyibekwe njengey'nyanga ey'nkulu ey'mele iNingizimu Afrika ngeqiniso. Lezi ndaba zivezwe uMax uMvukamakhanya laphana kwi-social media. Ngani zakwethu lezi ndaba sey'qubula omkhulu umsindo ey'nkundleni zokuxhumana njengoba abantu bephikisana naye uMvukamakhanya bethi ayikho lento ayishoyo. uMvukamakhanya uveza iy'ndaba zokuthi lezi nyanga ayikazi zaqola abantu noma sizwe iy'ndaba zokuthi uKing Bhaka okanye u3 Second useqole umuntu imali la kwezomnyanga. Ngane zakwethu ngaloku kukhuluma kakhulu nansi inkulumo la kaMax uMvukamakhanya evuma khona uKing Bhaka kanye no3 Second ebabeka futhi njengey'nyanga ey'mele iNingizimu Afrika. Ngane zakwethu ngoma ukuthi uyafika i-channel ngicela ucofa subscribe ulike uphinde ucomment nansi ivideo qi. Kuzo zonke izinyanga eSouth Africa zimbili kuphela izinyanga ezilegit ngokwami engizirecognizeayo nawe futhi ngizothi mase ngiwabeka ama facts ubone ukuthi lezi izinyanga ngempela zilegit. Ubulegit ke ngikhuluma ngabo angisho ukuthi zilapho kwangempela futhi angisho ukuthi zipowerful okwangempela. Ngichaza ukuthi emehlweni ami nasemehlweni abantu zilegit. Ukuthi kwenzakalani ke emakhoneni ngisuke ngekho lapho angiyingeni leyo. Ubulegit balapho baziwa yilabo bantu abasuke benabo emakhoneni belaphana. Kodwa emehlweni ethu njengomphakathi lezi izinyanga zombili izona kuphela eSouth Africa ezilegit. Mangithi zilegit ngichaza ukuthi ziyiqiniso. Number 1, uDr 3 Second. Number 2, uKing Bhaka. uKing Bhaka uthanda ukuba ngenhlana kancane kaDr 3 Second. Kodwa zombili lezi izinyanga emehlweni omphakathi esociety zilegit. Uyathanda noma awuthandi. Angisho ukuthi ungaqhubeki uthanda ukhehlelezo wakho uDr 2+2 wakho, uDr Mkhulu wakho, uDr Ntontoni wakho, angisho ukuthi ungaqhubeki ubathanda. Kodwa mina ngikutshela ngezinyanga ezikwaziyo ukumela into yazo ezi-professional when it comes to public eyes. Zu2, Dr 3 Second, King Bhaka. uDr 3 Second bafowethu asikho iskandali esaziwayo ngaye esikwi-public figure nje ekuthi uDr 3 Second uexposiwe useqola umuntu kuphi wamosha izimali zakhe wamoshela amabhizinisi akhe. Azikho iskandali enjalo ezizazi ngoDr 3 Second. uDr 3 Second ulandelwa izinyanga njalo ulandelwa amakhosi, ulandelwa abantu abakholwayo. uDr 3 Second uprofessional, uhumble, unerespect, uhlonipha ngisho ingane encane ngoba nje ine position ethile. uDr 3 Second uyayihlonipha, sihlezi sibone ehlonipha ngisho King Zoso. Ingane ezincane uDr 3 Second ayihloniphe, ayirecognize, ayinikeze iplatform emzini wakhe omkhulu, ayinikeze iplatform. Uhlonipha omncane, uhlonipha omdala. uDr 3 Second uwise, uprofessional, ulegit emehlweni omphakathi. uDr 3 Second. uDr 3 Second ulegit emehlweni omphakathi. Asikwazi okwenzeka emakhoneni asingeni kukho ngoba kukho emehlweni ethu. Sikhuluma ngaloko kusemehlweni ethu. uDr 3 Second ureal, ulegit. Ulegit uDr 3 Second. Uzithobile, uhumble lo muntu. Endlunkulu makwenziwa izinto umthola eviyeni leinsizwa. Abizwe, arecognize amakhosi, amkhiphe eviyweni athi Dr 3 Second. Amkhiphe ngoba ilevel yakhe vele isuke ingamfaka eviyweni. Kodwa ngenxa yenhlonipho nokuzithoba okukuye uzithole eseviyweni. Ebese yamkhipha ilevel imtomule lapha eviyweni. So that is Dr 3 Second. Dr 3 Second intatheli ziyahamba ziye kwakhe.
afike uDr 3 Second azamukele ngenhlonipho ngisho abaculi ngisho amavukane ayaya lapha kwaDr 3 Second afike awamukele ngenhlonipho elinganayo ekuyilevel eyodwa. So ulegit uDr 3 Second bafowethu. Bese kuba uKing Bhaka ngamazi uKing Bhaka nkosi yami esemncane leli dread lakhe nje lidala kabi ngilazi mina liselisha leli dread lakhe uyabona manje ukuthi likhula naye. uKing Bhaka bafowethu is the most consistent person I ever knew. Uconsistency uDr uLokhuza uKing Bhaka. uKing Bhaka akaze aqala into yamhlula along the way. uKing Bhaka akaze wathi uzolapha umuntu maqedwe wahluleka along the way. uKing Bhaka mina live lapha workshop ngimazi mina elapha ilonda umuntu ebole phuhlu enuka impethu ephethuza impethu umuntu onyaweni isilonda sigcwele umlenze wonke ephuhluka impethu. uKing Bhaka ngiyamazi mina live evusa umuntu onjalo, umuntu osewaxoshwa ebhedlela ongasakwazi ukuya ebhedlela ongamukelekile endawo, umuntu oselinda ukufa. Ngiyamazi mina uKing Bhaka emvusa lo muntu aphile. Uyabona? So uKing Bhaka ulegit. King Bhaka is the most legit Lokhuza witch doctor I ever knew. Ngiyamazi mina uKing Bhaka akhombe isilonda siphethuza impethu athi lo muntu ngizomvusa. Nangempela nithi niyambona lo muntu mhlambe after 3 to 4 days uthi uyambona lo muntu siyayihambela efike ethwelwe. Mina ngazi abantu lapha eworkshop befike bethwelwe ngetshali. Umuntu afike ethwelwe ngetshali ebanjwe ngetshali engasabanjwa ngoba isilonde simphethe sesibhlungu umzimba wonke. uKing Bhaka amkhombe etshalini athi lo muntu ngizomvusa in 3 days time uzobe seyihambela ngeenyawo zakhe. Thina sibabonile abantu abanjalo bebuya lapha eworkshop sebeyihambela ngeenyawo begijima bezobonga kuKing Bhaka ebaphilisile. Mina ngihamba inyanga uKing Bhaka futhi akangazi. King Bhaka mina akangazi. Imina owazi yena. Ngoba eworkshop sasuke sigcwele bengihlala lapha eThekwini mina emafletini lapha ko St George's.